Siphindele show mami. Ngeke ngikwazi Ngoba sengimithe vele already. Hayi ma. Hayi sho sesathandana mina nawe mzala. ingane eswini. Hayi bo. Kubhuti. Sesathandana mina nawe. Yabhuti. Mzala. Yazi into ezokwenzeka. Sesimidisane nje. Okay. Ayikho ukukhuluma nje. Okay. Bengithule nje mina. Angithi mina kwazi ukuthi ngokhanda shisa Phinde ngithatha le thuba ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Kuhlezi kuyintokozo kakhulu ukuthi siphinde sihlangane kulolu hlelo la sidingela khona izindaba zabantu izindaba zemizi yabantu rather ngaze ngithi izindaba zabantu bazozasilosisi kanti usisizakala ngeindaba zethu kanti cha nginjalo. And also ngicela ukuthi ngikwazise lokuthi every time nisibona shuthele endaweni eyodwa sisuke zama ukuphepha abafethu nabantu esifuna sisebenza nabo senzela ukuthi babe sendaweni eyodwa ukuze singalebe standa ngoba ezinye indawo kosefa cameras maningi so imoto izogcina isitrackeka mekuthi sileshona ngala all over bese besihlanganisela uzungu emva lokho sigcina singabisasebenza so ngicela bandla nisibekezelela kulokho okwamanje ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele usisi wami eduze kwami sawubona Sithando njani Yebo ngiyaphila sisi njani ngiyaphila mina uMlangeni Magasela njengoba usizwile from Black Life TV ngicela uthathe leli thuba ubingelele ukhuluma noZanele wakwaNdlovu eNanda nginenkinga la sengize ngathi angibhalele kwaba Black Life ngikhulume lento ngoba manje iyangidla ngaphakathi akekho umndeni engase ngimtshene lento nginenkinga ubhuti wami sihlala naye sobabili nami ngibamba amatoho naye ibamba amatoho ekhaya akekho umuntu osalayo sekuze kwathi egcineni sabonisana nobhuti wami ukuthi asilande ukhazini wethu emakhaya eShowe mase mlanda ukhazini wethu ngelinye ilanga nami kade ngihambile ngumuntu wami mangithi ngiyafika endlini ubhuti wami uleli nosisi wami ozalo umamncane wami imake balele ekamereni elilodwa ekamereni elincane mina ngalala ekamereni elikhulu labantu abadala la kwakushonele khona ma mangifika balalene ngibiza ubhuti wami eminyango balele khona into abayenzayo benza into zabantu abadala benza umkhuba namasi benza umkhuba nomzala wakhe umzala uzalo umamncane dada bama wami qhubeka amandlovu emva kwalokho ubhuti wami ngimbiza eminyango ubhuti uyavuma mase ngibiza intombazane iyaphika ithi ayikazi ingalala kanjani nokhazini wayo ubabambile ngibabambe eqotsheni okay ubhuti wami mase yangincenga ukuthi angingawutsheni umndeni ngingabatsheni omakhelwane nangempela ngikwenze lokho kodwa ubhuti wami meyephuzile unenkinga nami uyangilwisa utsheni mhlawumbe sekukhona esengeke ngamxoxela kanti cha lento ngisayivalela esifubeni siya manje akuthreatnish yebo so awusazizwa uphephile angizwe ngingaphephile ngoba uzangikhombe ngisho ingane angixhavune phambi kwezingane zami ingane zithi malume umenzani uma mfethu athi uyazi yena imake umamncane usaphila yebo undodakazi kamamncane wamlanda umzali wamlanda kuyena umamncane ngamcela kumamncane ukuthi azosalela ekhaya ngoba ekhaya akukho umuntu manje umamncane masathola ukuthi njengoba ulanda ingane yakhe lapha yana uzoyihlalisa la isekwenzeka into enganjalo mucabanga uzothatha kanjani umamncane yena-ke lolu daba umamncane nje phatheka kabi ngoba uyayithanda indodakazi yakhe uyasithanda futhi nathi njengoba sisinabazali kanje uhlala sifone ukuthi nisa-right sithi si-right kodwa le ndaba ngiyafisa ukumtshela kodwa ngiyasaba okay sinama issue awu-2 la Chomi the first issue is ubhuti wakhe akutrinish usebenza ufeel uncomfortable ngenxa yokuthi wambamba uqotsheni elala nomzali kunjalo so uyasaba unovalo ukuthi ungalithatha udaba olibhebhethekise emndenini mhlawumbe bese bukuya ngenye indlela kunjalo i-issue yesibili ihlaza selenzakalile uhambe olanda ingane yamamncane wayiletha la izogada ingane zenu kuphu mncane yini kanti lo sisi hayi akamncane ukhulile hayi kanti nawe uyazi ukuthi kade benzani ukhulile bashibiza yini labantu fethu bayaphuza kodwa intombazane nakho ukufihla ubhuti wami uyaphuza uyaziwa endaweni siyaphuza yazi indaba mnganami ukuthi abantu abaningi bayathanda ukwenza izinto ezisabisayo bese bevika ngotshwala yebo nami ngisengiyabusaba ukuphuza sengicabanga ukuthi ngempela benzisana into ebhedayo ngoba wonke umuntu onenkinga uvela athi hayi sasiphuzile kodwa angabakhulumeli angithi uya understand ukuthi kuzofanele ngibabize boba u2 babela ngingajabula mase ubabize boba u2 angisabi awusabi ukuthi kuzowenzakalani between you and your brother mase sihambile thina hayi into ezokwenzeka fanele umamncane azi leyo nto eyenzekalile ngoba angazi kwenzakalani phakathi kwabo boba mina ngithatha ukuthi obasekhaya bobabili so kusho ukuthi wena nobhuti wakho nithi mamncane
kumakasisi. Yebo sisho njalo. Hayi. Bafethu mazethu sevele wangifikela nenkina yodaba mfethu engazi ukuthi ngizolisolva kanjani. Kodwa ngoba sihlulwa yilutho ke thina sojesa akahluleki. Asathe leli thuba mbukelo weBlack Life TV sizama ukuthola ubhuti. Siphinde sithole naye lo sisi. Sike sibaphenye kabanzi ukuthi bayenzelani lento nje ihlazo lingaka. Sengingalala nokhazini wami lapho sizwanana mina nobhuti bami. Yo asibalande. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli weBlack Life TV isiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Kade sibhalele uMandlovu-ke walibeka udaba lakhe eThebeni bafethu. Sase ngiyabona ukuthi kubalekile ukuthi simbize ubhuti omdala, umncane nomdala sorry. Umncane. Okay, sibiza ubhuti omncane bese siyambiza futhi nomzala. Sizoza ukuthi lolu daba ngempela silungisa kanjani ngoba phela ngiyabona ukuthi uMandlovu ubhekene nenkinga ezu2 esingesayidalula manje until size sixoxe siqede mhlawumbe bazobe sebelazi. Kodwa kwamanje ngicela ukuthi salethuba ngibabingelele sanibona njani? Ngicela nje mhlawumbe ngiqale ngawe bhuti ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life uzisho ukuthi ubaba kababa kuphela. Yebo sanibona mina ngusiboniso ngwaKaNdlovu. Bafethu angazi ngibizelweni kodwa ngiyabona ngathi iBlack Life kodwa ngicela ukuzwa kubona ukuthi ngibizelweni. Ngiphinde ngibingelele nawe sisi wami ngicela ukubuza ukuthi ubaba kababa. Uthulile ngwanze manje. Okay sithando. Mandlovu awubatshela ukuthi ubhale la ekhaya ufuna sikusize ngani ngapha. Ngibhalele uBlack Life ngokuthi ubhuti wami ngabafice ekamereni nokhazini wami. Ubhuti wami uyavuma mangimbuza usisi wami uyaphika. Sengithi angibhalele yona ngoba ubhuti wami maybe uyophuza uyangilwisa endlini. Hayibo. Ngake ngalala noba mina. Walala nosisi wami. Nini? Ngalelela ngikhathi ngifika ngeweekend ledlule. Mana-ke sisi. Wena wawugula ngithi. Ngangigula kanjani ngoba ngahamba ngaya kumuntu wami mangibuya ngilele ekamereni elincane. Hayibo, imaki wena uthe mawugula mina ngikulethela ukudla ngilethela yonke into ngokuthi usulande lo muntu. Usubona ukuthi okay mhlawumbe yena usengakwenzela ngcono. Cha Mina maye nami kusuke kunani mhlawumbe. ngakutshela ngathi ngiyahamba ngisaya kumuntu wami. Mangibuya nilele nokhazini wami nje ngeze ngibuye. Ngisheshe ngibuye ngasheshe ngabuya mina. Sisi. Wavuma nje kumina. Ngavuma. Wavuma kumina. Ukhazini mangibuza uyaphika. Uqale wathi wena ngibambile silele. Yes. Mawusibamba silele ke. Angikwazanga phela ungena ekamereni ngiqhubeke. Okay thula bhuti wami. Sisi wakwalala nobhuti. Yebo sasitshontsana. Hawe ma. Ibuka. Hawe ma. Wavuma kodwa. Yima ngake ngakuthinta mina zani. Sasitshontsana. Wavuma nje kumina. Phela usisi wakho engazi. Wavuma nje kumina. Mina phela wena ekhaya wena ngithi Cha, wena wavuma nguzwa wena ukuthi thina sasitshontsana. Untothelana nobhuti wakho. Sasitshontsana ukuthi senze ucansi. Uthi umntshontshelana ubhuti wakho ngobhuti wakho. Kusho phela kwakufika imizwa ke ngathi nami. Ubhuti wakho. Awosho. Mina ima sengavuka imizwa kumina ngawe. Kodwa yena oyengifuna. Ngiyanqama uphika. So nalala uphika. Ngiyanqama uphika ngoba kumina wavuma ngoba ngibambe direct. Inkinga uzosuka ukuthi ngihlaza ngoba uhlezi uthi ngihlaza. Wavuma nje mina. So sixabele ngoba wavuma lelanga. Inkinga uhlezi uthi ngihlaza nje. Ugazi waphika. Kodwa wena wavuma nje lelanga. Wathi ngajeni umuntu. Mfethu. Yini ongakuseza uthatha ugazi yebo sisi. Yebo. Indaba umsabisa usisi wakho nisana endlini. Cha inkinga mfethu naye hlezi ke yebo uyaphoza nami ngiyaphoza ngithi. Mase ngekho ntambama suke sishiye yena usisi. Okay mangabe sesibuye emsebenzini shuthi yena umuntu mhlambe engikwazi ukuthi asilethele ukudla asilethele mangilethele ukudla ngenze yebo. Awungizwa umbuzo wami ngithi mina umthreatenishelana usisi wakho umsabiselana. Hayi indlela enza ngama bro. Ngathi manje khonto ayisolayo ngoba ngabona engekho right kuwena. Batshena wavuma mina. Wathi ngiyabuza ugazi waphika wena wavuma. Kodwa ugazi mangibuza uyaphika. Njalo umuphuzile njalo uyamlisa. Sisi imake sisi awumi. Uyangilwisa. Mina mawucabanga mntama sengavele nje ngisuke ngivukele nje ngenxa ukuthi ngibona umzala. Angicabangi ngabona ngakubizela mina. Ingoba ngihlaza. Umsabiselana sisi wakho. Ingoba wazi ukuthi ngihlaza nje. Uzohleze esho nje into manje. Wathi uzomdubula. Izwa ke nawe. Wena vele washo uzomdubula. Bese ngiyasabisa. Imake wena. Ukusabisa yena. Wena ukwaze kanjani? Ngakho ukhuluma naye. Hawe ma. Wena ukwaze kanjani ima? Wena ukwaze kanjani ukutshela usisi into bekuyimfihlo yami nawe? Manje shuthi ufuna siphinde singazwani. Ngoba uma wami kahle. Angithi njengoba ku-anti wakho uma wami phela.
Nomzala. Eh. Yona into right le. Yes. Bese santshontsha nje nawe. Cha. Hayi Asitshontshalanga-ke. Hayi mzala, hayi mzala. Okay. Kanti kahle-ke ngoba phela kahle ngoba phela vele sengimithi vele already. So mizi. Sengimithi vele already. Hayibo, othi ngizwe. Hayibo. Okay, anqani uphinisela usisi lapha Hawema. Ngiyathanda ukuthi ngimphindisele shoda ngisabe ukuthi ngizoqala kanjani uma wakhe. Mina ngicabanga ukuthi uphindele show mami. Ngeke ngikwazi. Ngoba sengimithi vele already. Hawe ma. Hayi sho sesathandana mina nawe mzala. ingane eswini. Hayibo. Kubhuti. Sesathandana mina nawe. Yabhuti. Mzala, yazi into ezokwenzeka. Sesimidisane nje. Okay. Ayikho ngikhuluma nje. Okay. Bengithuli nje mina. Angithi mina kwazi ukuthi ngokhanda shisa usise ngimhloniphi ngumuntu okuhlaza nginjani. Seqaleni manje ngenze njani ke mina ke ngisikhiphe isisi noma ngenze njani? Cha ngeke ngikwazi. Ngizoyizala nje ingane. Nkosi, cheers. Cha ngizoyizala ingane uzokhuluma no-aunt wakho. Angihlangani mina nalokho. Kanti ngibezele lento laba futhi uzokhuluma nje. Wena uzokhuluma no-aunt wakho mina ngihlangani nje. Yazi mina ngifunani wena mfethu? Yebo mfethu. Ngifuna ukuthi uyekubisabisa isiwakho lebuzomkhiphela Ngiyangisabisa. Wathi Kuthi nawukuhlaza mfethu hey. Kuthi nawukuhlaza mfethu hayibo. mfethu. Yebo. Ukusabisa umuntu wesifazane. Because ngizohamba ngenze i-protection order. ngiyabonga. Awukwazi ukusabisa umuntu kubo oqala. Ukuthi wena right, Sisi ngiyakuhlonipha naye ngiyamhlonipha. Uyena mfethu wathatha usisi wamlethe ekhaya umzala cabanga. Okay, ngicela Okay. Mfethu. Yebo. Ngithi ngicela Ngizothiwa ngihlaza futhi angithi. Ngithi ukusabisa usisi wakho, yes. Ngikuhlaza. Imake mfethu ngenze njani? Yangisi ngithini? Ngiyakuzwa mntama. Ngicela ukulalela. Ukusabisa usisi wakho. Ngenze njani? Ngiqhubeke nowami shuthi ngoba phela manje Usisi wakho lo futhi umuntu. Kanjani ukhazini Wena unantombi nje ubulala nabantu bakini. Khulisa ingane wena kuphela uthi usisi wakho. Shuthi mina ngiyohlezi nje ngiyidixa kanjena nje. Uyidixa vele. Ngaba futhi ngayivumeli leyo nto. Shuthi ke njoba yena esethi ubambile. Mina leyo nto ngithi angiyazi kwakwa one night nje nesibamba. Cha one night. Yazini esingasimosha isikhathi. Khathi usibamba wena. Kwaba one night angithi. Ngizokuchazela Wasibamba wena. Soyenza somvulela protection order. Ngiyabonga. Very connected. Ngiyabonga. Wena uzohlala ngephisi usisa kahamba emakhaya. Kuba ngisakhululekile mina ekhaya. Okay, lalela ke phela mantombazane. Usisi uzofanele Kanti sengimithisile. Sengimithisile. Mamncane. Fanele simtshele mfethu. Wena ungabonga sho ngathi usumithi. Ngizokala kanjani? Ngizokusiza. Ungazi utshela usisi lento leyo. Buka manje ngize ngizela abantu. Khamba inamba yakho ufonele. Uzofika usibani simgodukisile. Yazi wena Kwenze ku1 no2 no3. Kodwa usisifana aphindele Hayi akaphinde emuva ngeke. Yena osixabanisayo vele. Yena osixabanisayo. Buka sengize ngibizela abantu. Manje uyena phela siyabonakala ke manje ukuthi phela isisi. Cela nithule, anithi ukuthula kancane. Mukelo Black Life angikwazi ukudela nabantu abadakiwe okokuqala nje sikhuluma iqiniso. I'm sorry if lokhu kuzosounda as if mina I'm disrespectful, but ngiyazama ukukhuluma nabo ngiyabona ukuthi ayikho indlela ukuthi ngilungise lo daba. Mhlawumbe ngicabanga ukuthi singakwazi ukwenza thina Black Life TV sizama ukusizwa uMandlovu, sizama ukukhuluma noma mncane silichaza udaba. Usisi mohola simgebelisa hambe. uMandlovu soyenza sure ukuthi usafe la kubo. Siyasebenzisana nabapolisi, siyasebenzisana nomthetho. So ubhuti mawukuthi uyi-threat kusisi wakhe kuzofanele athole enye indawo sisukuza ahlale ukukhululeka kubo, because I think kubalekile ukuthi abe safe. Le ndaba zomadubulana sesiyibone kakhulu, more especially kule area sikuyona whereby kuthiwa umuntu udubula usisi wakhe udubula intombi yakhe, so asithandi into kanjalo. Ukuze kube ne-peace la ekhaya ubhuti sizobona ukuthi uyalithola yini usizo. Uma ukuthi uyakwazi ukuthi usisi azizwe phephile naye singamprovide ngochwepheshe, but uma wengane sesizomcela uma mncane simazisa udaba kuzofanele aphindele emuva because iyihlazo ngokubuka kwami yonke lento ukuthi ungalala nokhazini wakho. Angasimosha isikhathi. Please make sure you do subscribe, like, share and comment. Mina uMlangeni Magasela ngiyabonga mfethu for watching this episode till the end. Asibonani ku-episode elandelayo. Is there black